At this pace bafethu uCM uzoyiphinda i-defender of the season. Yabo kule pace ahamba ngayo? Hayi ngeke bafethu. Kahle kahle this is the best defender kwi-PSL bafethu. Best defender currently kwi-PSL. Show me a defender bafethu who's better than uCM kwi-PSL njengamanje. Cela ungikhombise yena mfethu awufake isithombe sakhe lapho ngezansi mawuthi ukhona. Tell me a defender better than uCM bafethu. Hayi ngeke bafethu. This is my defender of the season. Even nakule pace yabona kule pace bafethu ayiza ngayo. Hayi ngeke. Shuthi sazo lokhu sithe clean sheet. Shuthi salokhu sithe clean sheet. Lapha eOrlando nje bafethu kulonyaka wonke umuntu is getting clean sheet. Yabo nje Orlando bafethu clean sheet. Nawe futhi ufuna i-clean sheet me. Nalo ufuna i-clean sheet me. Nalo ufuna i-clean sheet me. Lo ufuna i-good football we. Clean sheet me. Ayi bafethu ngeke bafethu. Yanquma ibhakaniya bafethu. Mina ngiyolokhu ngisho liyanquma ibhakaniya. Le team thina bafethu sayithanda for a reason. And njengamanje bafethu iyasiprovela. Uhambe nje lapha kungena inja bafethu. Thina silokhu sithi hi ulena. Hawu Twa uzoyibona awuyiyo lena ayi awuthi he mazwini hayi wokukhalwa ngayo uthi uzoyibona wena uzoyibona yiyo lena ayiyo ngempela bafethu lena ibhakani ayilisiyama ngeke bafethu yabona ngisho esikwatini uyanokha lo mfana bafethu is making noise siyazi balimele nombokazi hayi ngeke bafethu uyanokha lo mfana uyayideserve bafethu i-debut lapha ngisho even ngisho national team mina ngilazi bafethu i-defender Alexander lo muntu singamphusha sesimfaka esiswini bafethu afika azidlalele lo muntu wazi ibhola ayisiyema lebona lo siyema ayi bafethu ngeke give Orlando Pirates wonke ama-cup already bafethu this season.